20-minute isiZulu presents. Sawubona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Namhlanje sifunda ukuthi umfowethu, umama wami, ubaba wami, inja yami, nokuthi ikati lami ngesingisi. Senilungile zingane? Futhi sisho kanjani ke ukuthi ubaba wami ngesingisi? Ubaba wami. My father. Sisho kanjani ukuthi umama wami ngesingisi? Umama wami. My mother. Futhi sisho kanjani ukuthi ikati lami ngesingisi? Ikati lami. My cat. Futhi sisho kanjani ukuthi inja yami ngesingisi? Inja yami. My dog. Kulungile. Ake ume kancane angichaze. NgesiZulu sithi ubaba noma umama wami. Kodwa ke khumbula ukuthi ngesinye isikhathi uma sihumushela ngqo esingisini amagama alandelana ngendlela ethe kwahlukana kancane. NgesiNgisi lokhu kuthi wami empeleni kusho ukuthi of mine. Kodwa siyakushintsha kancane sikuphendule sivele sithi nje my father. Futhi ngesiZulu sithi inja yami. Kodwa siyakushintsha kancane sikuphendule sivele sithi nje my dog. Futhi ngesiZulu sithi ikati lami. Kodwa siyakushintsha kancane sikuphendule sivele sithi nje my cat. Manje uyakwazi ukuthi into ethile yeyakho ngesingisi. Usale kahle bhuti. Salane kahle. Nihambe kahle zingane.